Ngile abalindi bechannel sisiXhosa nginamphupho igama lami nguhlengiwe Sibongo Wambotho-ke. Namhlanje ngisifiso ukuthi ngeke ngichaze nje ukuthi kungani abantu abangasekho isikakhulukazi baziveze ngezilwane noma baziveze ngezinyoka ngamabhubesi, uyabona. Ngoba abanye bathi hayi indaba angafiki yena ewuye nje ngqo. Ngeke ngakuchaza-ke vele lokhu ekuqaleni, kodwa namhlanje ngithanda ukuthi ngeke ngigxile lapha khona ubabona khona bevela ngezimo zezinyoka bephakathi emanzini, bevela ngezimo zezinyoka. Kusho ukuthini-ke lokho kuwena? Inyoka bakwethu-ke iyisilwane naso esinamandla ngendlela yakhona. Ezinye zinobuthi obulalayo, ezinye zidalwe ngendlela ehlukene, ezinye zazo zikwazi ukudoma umqondo wakho wenze lento efunwa yizona. Ake ngilinganise kanje futhi. Ake kusuke nje umuntu othize ongasiyo nowasendaweni, uma inyoka imudinga lowo muntu izokwenza nje. Izomdoma emqondo, imngene ekhanda, imtshele ukuthi hayi wena sambeni woze uzobhuda. Anitshele nani lo la ethi hayi ngiyashiselwa sambeni sobhuda ngoba liyashisila ngala namhlanje. Kanti niphelezela yena ufunwa yini? Umnikazi wamandla. Futhi ngiqonda ukuthi ukuveza ukuthi zinamandla okwenza izimo ezithize. Iphinde futhi inyoka iyakwazi ukuthi mayidlula ihamba phezulu ishaye ibhudule yonke imizi ilimazi. Okusho ukuthi inamandla nayo ayo yona iyodwa iyona. Qonda ukusho lokho. Nakho-ke wena usuyaphupha inyoka, ayikulimazi, ayenzi lutho. Yebo, kusuke kusho isimo sabantu abangasekho abadala ukuthi benzeni, kwenzakalani. Abanye bathi ngizoqala ngalaba basemanzini. Abanye wathi umuntu ethi nje uyodoba ofishi, uyoyidobela iy'nhlanzi, wasithathwa isilo samanzi, sasisimbeka lapha ngaphansi. Waze waba nje sasisimkhipha lokho esikufunayo, sasisimdedela ukuze kube njani, nihambe nombeka. Umphefumulo wakhe kodwa usale kephi? Usele lapha esimweni sani sayinyoka, uyabona. Ngaleyo ndlela loyo muntu onjengaloyo kusuke kufanele phela vele umlande kephi? Umlande khona lapha kephi? Emanzini. Ngaleyo ndlela-ke uzokwenza izinto zabo mase wena uyohamba uyomlanda emanzini. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi isilo samanzi sithathe umuntu vele wayephathisa umsebenzi wabantu abangasekho, ayofika wenze lapha emhlabeni. Uyafika-ke manje ayenziwa lento, ayenziwa kwenzeki lutho, kuthi nje kungazelele azithole lesi silo samanzi ngoba vele naso asinayo umuntu asingase simthole, noma asinakho lokhu kudla esingase sikuthole ngaleso sikhathi uma sethathwa ilesi silo samanzi. Uyohamba uyothi uyabona umuntu wakini uziveza ngani? Ngesilo samanzi. Uma seyafa leyo nyoka yasemanzini uzoyibona emaphupheni. Uma isaphila uzosuka ingane lapha ekhaya ngolunye usuku esiyobe sizaliwe ngoba uyobe sedlulile. Ngoba ngingachaza ukuthi uma kuhamba umuntu emhlabeni kuke kuzalwe omunye umuntu waleso lapha emhlabeni ezolekelela lapha abaphila besizane naye. Ngaleyo ndlela lowo muntu osuke ezaliwe uyaphathiswa nje. Bengachaza ukuthi ube sephasiswa imisebenzi awofika yenze lapha emhlabeni, azatshela ukuthi wena uyohamba ngolunye usuku uyolanda inyoka ethize enosibanibani lapha ekhaya owuhlobo oluthize, wahamba ngokuthathwa isilo samanzi. Ngaleyo ndlela ithi masizaliwe lengane niyibone ingasekho noma iyibone sinyamelele isihambe yongena ngaphansi kwamanzi, yabuya nayo lenyoka uma isaphila leyo nyoka. Angazi uma kuyezwakala yini lokho engishoyo. Uma kunjalo ngaleyo ndlela-ke abantu abangasekho bazoziveza ngezimo zezinyoka. Ungayibona futhi inyoka yasentabeni, kusho ukuthi kwaba khona umphefumulo wabantu bakini owasala khona lapho. Ngeke ngakuchaza nangezimo amathayiga, ngachaza nangamabhubesi, ngeke ngakuchaza kakhulu nakho. Sengicacisa lokho kwenye ukuthi lokho makunjalo kufanele nazi ukuthi le impela leyo mphefumulo elapha phansi emanzini isalokhe eyathathwa amanzi, isalokhe ikhuluma leyo ndaba enjalo nje. Uyothi wena-ke lapha mase usukhula usuzibona lezi zinyoka, usuzelwe-ke wena. Uzalwe kanjani? Usuzelwe wena waphathiswa imisebenzi eyonke eyenzeke emhlabeni abantu bephila, yabhalwa lapha kuwe ukuthi uyohamba uzokhipha usibanibani emanzini, uyohamba uzokhipha usibanibani owangaqedanga ekuthwaseni, uyohamba uzokhipha usibanibani owangashiyanga ikhwama zobunyanga. Uzokwamukela zonke lezi zinto zabo ngoba imphefumulo yabo yasala kephi? Kulezo zindawo.
iyona lowo mphefumulo ozothi uma ufika wena lapha emhlabeni usuyayikhulula ngokuthi uzifake ezicathulweni zabo laba abakhona, mase-ke wenzenjani, usuyahamba uyobakhulula, ubahlambulule, ubageze. Noma ngabe wabona yasentabeni, okusho into enjalo nje. Uyayizwa leyo ndaba enjalo? Njengoba ngingachaza ukuthi inyoka iyinto enamandla, ukubuya kwakhe kuwena sesifika kuwena usuke sehlanganisa leso simo senyoka waze wahlanganisa nesimo sakhe yena nale msebenzi ayekade ethuna ukuthi uyofika ayenze la. Ngaleyo ndlela kube sekuhlangana into eyodwa ngaleso simo senyoka kanye naye, ngoba sekube yinto enye. Uyabona? Ngaleyo ndlela ikhona-ke indlela othola ukuthi uzokulungisa ngayo wena leyo yinto leyo, njengoba usuke uphathiswe zonke izinkinga zakulolu khaya. Yile ndaba nje ngithi ngifuna ukuyixoxa ngoba khona ongibuzile ukuthi yini kanti fanele siphuphe iy'nyoka, or iy'nyoka ikhombisa ukuthi zabantu abadala. Cha, yilapho imiphefumulo yabantu abanye basebakithi eyasala khona. Uyabona? Ingakho sekufanele sibahlangabeze, sibakhiphe phakathi. Uyabona? Into enjengaleyo. Abanye uthola ukuthi omunye uphupha inkomo isemanzini afanele ikhiphe. Yebo, umuntu wahamba leyo lapho ofanele yona inkomo mhlawumbe emnyama ofanele umhlangabeze ngoba waphelela lapho, kodwa akathathangwa isilo samanzi, waphelela nje lapho. Waphuma umphefumulo wakhe engabulawanga isilo samanzi, waphumela emanzini umphefumulo. Uzombona-ke enjengaleyo nkomo emnyama. Uyabona? Ngaleyo ndlela bakwethu lezi zinto asizinakeni, sizazi. Ngicela ukuthi futhi ngibuye ngithi ukunezezela nje indaba encane khona ongibhalele wangibuza ukuthi kusho ukuthini ukubona amalanda esekhaya. Sengiyakufaka nje nalokhu ngoba ngiyabona isikhathi sakhona nyana. Ubona amalanda ezohlala egcekeni lakhe. Ngiyachaza ukuthi uma ubona amalanda endaweni yakhe, inyoni lezi ezimhlophe esuke zihamba phezulu, imvamisa yazo zijwayele ukutholakala esibayeni. Yindaba zitholakala esibayeni. Isibaya ukuthi sihlambulukile bakwethu, ayikho into ehlambuluke njengesibaya. Isibaya sihlambuluke ukudlula ikhaya leni. Inyoni lezi ejwayele ukuhlala esibayeni, zihlale lapha amalanda edla amakhizane ey'nkomo. Uma zisukile zazohlala ekhaya lakho, noma uma zisukile zadlula zaya kuleyo ndawo, zadlula kuleyo ndawo, zisuke zibika isimo somoya ohlambulukile phezu kwekhaya, nesimo sokuthi ikhaya leni nina njengoba lihleli phakathi lapho egcekeni lihlambulukile. Akekho umuntu ohambe wenza into ethize lawalanda imiso efala ekhaya. Akekho umuntu ofike, akekho nje umuntu odunge oke wathi ukudungadunga idlozi walanda izinto ey'ngasebenzi lana wazoyiletha la. Njengokuthi uzohamba olanda umuthi othize ufake lapha egcekeni, uthole ukuthi kanti idlozi lakho alihambisani nawo. Akekho umuntu usho osuke la ngaso sikhathi othola ukuthi uke walanda umuntu wesifazane ongahlambulukile wamfaka egcekeni, noma uke walanda umuntu wesilisa ongahlambulukile wamfaka egcekeni. Yinto enjengaleyo usho ukuthi phezu kwekhaya leni nisuke nihlambulukile ngaleso sikhathi. Ingakho uzobona lezi nyoni zihlala lapha zikhombisa isimo senhlanzeko esuka ezingilosini kanye nasedlozini ngokwenza kwenu lapha ekhaya. Ngaleyo ndlela makunjalo ningenza nje noma yini enhle, kodwa nenzele labo bantu abasuke bekhombisela, noma nicele noma yini emsamo iyonilungela. Ngaleyo ndlela niyophiwa, ngoba isimo somoya nesimo seniqobolweni iziqu zenu kanye nasedlozini anilidungile, anilikhiphanga, lihlambulukile phezu kwekhaya lenu. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho. Inhloso yami bekuxoxa indaba zey'nyoka, kodwa sengiyakufaka nje nakho lokho okunye. Nisaleni kahle.